kuqale-ke manje kubuye iy'nyembezi kubuye ukuthi hhayi bo, yazi ngempela lo muntu wangilahlekisela ngomuntu wami Oqondile. owayengithanda ngeqiniso, kanti yena ubhizi ungidlala ngemithi. Hhayi, abesethi yena abantu bami sebengitshelile ukuthi njengoba ngiyolapha nje ngala kwaZulu, kusho ukuthi nje ngeke ngisakufica wena la ekhaya. Athi kanti uzwazi-ke ukuthi uyogcina la ekhaya, ngisho ngihamba uzofikephi, kodwa wena uyophelela la ekhaya. Angeke nje uze ube nenye indoda ngaphandle kwami. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy, walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Nina bakashana kamenzi aphuza umlaza ngameva, nina bendlondle nophapha ekhanda enhla nasezansi kuyifundazwe zonke ey'khona eNingizimu Afrika. Nina bembube enhla nasezansi siyabingelela amakhansela, iy'meya, iy'nkosi nabafundisi nawo bonke nje abantu abakhona emhlabeni wonke jikelele, ababalandeli-ke nabathandi be-Black Life TV. Siyabingelela ingane zakuthi. Igama lami uKing Sichaka, ngolapha kaluqa kade uhlelo seliqhoqhobele-ke njengamanje libizwa ukuthi uthakatha ubani. Right, asingene-ke sizwe ukuthi othakathiwe nowazi ngokuthakathwa uzothini kuthina namhlanje. Sibingelela uma sawubona. Yebo sanibona. Ninjani? Siyaphila njani? Hayi, sikhona singezwa kuningi. Ubani uma? Mina ngumama Zandile wakaDube. Mawami, siyabonga kakhulu ufike la uzoshera nathi. Ake sizwe mhlawumbe khona omunye uzokwazi ukufunda something udabeni lakho, akwazi ukuxwaya naye aqaphe eqolo njengonwabo. Siluthini udaba likama uthakathwa ubani? Mina nje angiqale ngixwayise kakhulu nje laba abafana nami esingakholelwa ekutheni khona into ewukuthakatha. Oh yeah. Ngangingakholelwa nhlobo nje ekutheni khona into ewukuthakatha. Sure. Until kuze kwenzeke kumina. Mina-ke ngumuntu nje ohlushwa imimoya yabo abantu abadala. Sure. Ngokuthi-ke ekhaya-ke izinto ebey'ngenziwa lezo-ke asikhulanga nje ngazo. So ngingakholelwa nje kuzona. Ngilo ngilala ey'bhedlela-ke yabo, ngiphathwa ama-piles, mese kufanele ahlinzwe ama-piles avele anyamalale sengikhona esibhedlela. Manje nje ngagqokiswa izinto zase-theatre, ngiyafika e-theatre awasabonakala ama-piles. Abantu-ke khona la ehodini komama esasijwayele ukuxoxa nabo basho ukuthi hhayi yabo lento yakho into yabantu abadala. Kufanele nje wena uyofuna abantu abazokulapha kahle nje ngesiZulu. Hhayi nasemsebenzini abantu besho same thing. So khona-ke this guy-ke ngangizwana nayo-ke. Futhi-ke naye imphatha kabi-ke lento yalokugula kwami yabo. So naye azathi ngiyazi ukuthi awukholelwa ey'nyangeni, kodwa ikhona le nyanga edumile la eyaziwayo nje ukuthi hhayi nakanjani izoyilapha lento yakho. Hhayi athi ngizokuhambisa mina ukuze yabo ubone ukuthi ngempela umuntu nami engikholelwayo kuyena. Hhayi nami-ke ngithi hhayi makusho yena-ke ngoba phela naye omunye ngimnqina ukuthi mase ngikhuluma iy'ndaba zey'nyanga uzongabe sangithemba yabo. So ngithi hhayi ngoba kusho yena-ke hhayi uthi ngimlalele. Hhayi sihambeke ey'nyangeni-ke. Awu kanti inyanga ndini leyo uzovele wena ungalungisi lezi zinto ezingiphethe. Wena nyanga uvesane wenza izinto zokuthi mina ngithande wena. Hayi bantu. So iyangicaba nje inyanga, hayi ngigcoba imithi, thina sicabanga ukuthi phela ilapha izifo lezi ezingiphethe. Kanti inyanga ngicabela ukuthi ingifaka iy'ntando lezi. Ngiyayishaya ekhaya. Hayi masilokhuza-ke mesifika endlini-ke nalo wakwami-ke abuze ukuthi hawu manje lezi iy'nhlanga, yazi ukuthi lezi iy'nhlanga mina ngazi ukuthi iy'nhlanga zentando, kanti lo muntu benzani? Kanti wena ufike wathini kulo muntu? Ithi naye bo mina ngibika ukugula kwami nje kulo muntu, naye ungihlolelile nje naye wabona ukuthi ngabantu abadala yabo. Sengiyadideka. Usethi yena kodwa lezi iy'nhlanga-ke akuzona ezokugula, lezi iy'nhlanga ezintando. Wasalapha into ezentando ayefa. Shuthi phela yena-ke uyazazi. Amadodeni masehlambuluka. Shuthi waphahluka nje naye ngoba esethusa ukubona lento. Hayi qhubeka. Hayi kushuthi-ke ngivele-ke manje kuhambe-ke ngivele ngizwe sengimnyanya kwayena-ke manje lo muntu wami engizwana naye. Yeah. Lapho anginaso isizathu sokuthi sekwenze njani ngoba indlela ayengithanda ngayo ayikho into ayengangenzeli yona. Wayengithande nginingane encane. Yeah.
wangikhulisela le ngane, wangondlela le ngane, yabo nje. So nje sithandana ngendlela eyisimanga. Ayi ngivele nje ngizwe sengingasamthandi. Sengiloku manje ngithanda ukuya lapha kale nyanga noma engasangibizanga-ke manje ukuthi ngizolanda izinto. Sengivele ngiye nje noma engasangibizanga. Ngifike ngisho nje ukuthi hayi bengicabanga ukuthi mhlawumbe khona ozonginika kona. Hayi. Hey semathandeni. Hayi ngiyakutshela. Inginike-ke le ndoda-ke izinto zokukhotha-ke. Ngikhothe. Iqhubeka indaba yami nokungayifuni manje indoda yami. Hayi imxake lento manje naye uselokhu engincenga manje akazi naye ukuthi kwenze njani yabo. Azasho ngelanga athi hayi lento yaqala ngamhlazane sibuya lapha ya. Athi kanti kwenzakalani lapha? Ngithi mina hayi ungadlali nje ngenyanga yabantu yabo. Phela nami ngazi ukuthi phela mina indoda yangilapha yabo. Ngithi ungadlali nje ngendoda yabantu yona nje yenza umsebenzi wayo yabo. Kangangokuthi nje ngangasafuna ukuthi angivakashele endlini yami ngangiqashile. Hayi ngithi nje angisamdingi kwayisendlini yami. Abe sathe athumele ngisho ihlobo zami ke ezazi ukuthi mina naye sisuka kude. Nazo nje zithi mazi ngitshela nje hayi angisezwa mshini. Angisafuni ukuzwa lutho ngaye. Amlungisi uyithela sisile mpa. Hayi ngiqhubeke-ke manje. Hayi kuthe ngelinye ilanga angikaze le ndoda ingishele le nyanga le. Ayikazi isho ukuthi ngiyakushela manje ngiyacela ukuthandana nawe. Ngavele ngabona sesithandana nje. Sure. Yavesane nje yakhuluma indaba yokuthi wena ngikubonile ukuthi umuntu wesifazane onothando oyilento efunwa abantu bakithi mina nje ngizovele ngithumela abakhongi kini wena nje uzoba umakoti la ekhaya. Washesha bo. Lutho ukuthi mina ngiphikise. Awu mina nje ngivele nje kungijabulise lokho ukuthi hawu uzothumela abakhongi ekhaya ukuthi kodwa kubuye emqondweni ukuthi lo muntu akaze angishela. Cha ayikazi ibuye leyo nto emqondweni. Hayi ngifike nangempela ngixoxela okhazini. Abuza ukuthi hayibo usomaze nini lo muntu osezothumela abakhongi? Good question. Ngithi mina hayi mani libe lokubuza lezo zinto-ke nosala nodwa-ke mina nje sengizoshada. Hayi babo. Hayi-ke wena manje usuyakuthanda ukushada wena ubuhlezi ugxaya nje indaba zokushada. Ngithi mina hayi kodwa-ke sekufika isikhathi-ke. Hayi-ke indoda andini ethi cha ngaphambi kokuthi-ke ngithumela abakhongi kini fanele nawe uqale uyobonwa ekhaya. Ngale ngakithi mawuyintombi nje uyafika uzobonwa yabo ufika uphethe izinto. Ingithengele yona futhi izinto isi-arrange-ile nokuthi sihamba ngayiphi weekend. Ingithengele into yokugqoka ingenzi ikhanda. Ingithengele nendishi leyo ekufanele ngifike ngiyiphethe kubo. Igcwale zonke izinto ezimnandi. Hayi bo ngangindlovukazi. Hayi mengifika lapha ngakubo-ke angishiye esitobhini-ke nale ndishi athi-ke wena kufanele-ke kube semkhomazi-ke. Ngangazi-ke nokuthi umkhomazi kanti khona indawo nje eyihlanze ngale ndlela le. Kuhanjwa indawo ende muya lapho kubo. Athi-ke yena mina ngihlale la esitobhini ngizolandwa iy'ntombi zangakubo-ke. Izona ezizofika-ke izothwala le ndishi. Hayi nangempela-ke zifike-ke le y'ntombi zangakubo-ke hayi kukikizwe-ke ngesikhathi-ke ngihlangatshezwa-ke kuhanjwe nje ngihamba nabo nje kuyaculwa-ke siyongena lapha kubo-ke. Kuthiwe mina ngime emva kwendlu-ke kuzolokhuzwa-ke ngizongeniswa ngosiko lwakhona. Awusacele ngisho omakhelwane lana bazobona umakoti. Hayi nangempela-ke kungenwe-ke kwenziwe yonke into-ke ngihlaliswe lapho ocansini sengumakoti nje. Soemvume. Hayi ngihlaliswe lapho ocansini-ke ba-introduce-ke abantu-ke iy'hlobo zakhona-ke hayi-ke emva kwaloko kusho ukuthi-ke kube ilona langa-ke ngiqala ngaloku ukulala nale ndoda-ke sesilapha kubo-ke. Hayi isho nokusho-ke ukuthi nje hawu abakubo bayibhekile wara hayi. Shuthi-ke mase sibuyile kubo-ke hayi besiya-arrange-a-ke ukuthi-ke sekuzoyiwe ekhaya-ke sekuyocelwa-ke ekhaya. Hayi nangempela yabo lo engithandana naye uyangikhalela ngale ndlela ukuthi kodwa mina ngafike ngikhambise enyangeni kanti ngikise endodeni. Ehlezi ekhala engifikela nasemsebenzini ekhala ebalisa lapho nje angisezwa mshini. Hayi nangempela aceleke ekhaya-ke aloboleke-ke hayi kube kuhle kube nje. Abesethi-ke njengoba sengilobolile-ke ngeke ngisahlala-ke emqashweni. Umakoti wakubo akahlala emzini yabantu uhlala lapha kubo. Kwanyuka. Hayi futhi nje angikhwirishi lutho ngivuma yonke nje into ayishoyo. Hayi nangempela ngihambe ngiyohlala naye-ke lapha-ke. Mese ngihlala naye lapha
yabo njalo mekuthandazwa ngithandaza shuthi mina mase ngisemoyeni angisazizwa ukuthi ngithandaza ngithini. Ngizwe ngaye ethi indaba wena njalo mengabe sithandaza wena uyuthi ucela ukuthi makuwukuthi ula ekhaya ngokungemthetho ucela ukuthi uNkulunkulu ayihliphize yonke lento. Ngithi mina ngisho njalo Uyamgudla emthandazweni. ngithi mina yazi mina angizizwa-ke ngoba phela kushuthi ngisuke sengisemoyeni mina angize ngazizwa ngisho leyo nto. Athi yena iyamstressa-ke leyo nto. Ngithi hayi angeke ngiphike ngoba angazi. Awuyazi Angiyazi mina leyo nto. Kubuye kumina emqondweni ukuthi hayibo yazi mina njalo ebusuku uma ngilele ngiye ngiphupha ubaba. Ubaba angibuza ukuthi iphi indoda yami. Mengikhomba le nyanga le ubaba anikini ikhanda. Ingistress nami lento ukuthi hayibo yenzeka kanjani lento kusho ukuthi ubaba akawu-approve lo mshado. Hayi kuhambe ngelanga ngiphupha ubaba ngiphuphe manje engathi bahamba bawu-2 bayanyuka nje ngomgaqo oyi-gravel yabo. Bayahamba yabo engathi manje nami ngiyabajaha yabo ngifuna ukubafica nami yabo. So ngiphinde futhi engathi manje ubaba uyabuza futhi ukuthi iphi indoda yami. Mengithi ngiyayikhomba futhi le ndoda ubaba engathi manje ukhomba yabo yena lo muntu lo ebengizwana naye lo esihlukaniswe le nyanga naye. Ubaba engathi ukuhamba bawu-2 banyuka umgaqo nje oyi-gravel. Baye ngokuye ngathi bayasithela nalo muntu kube ngathi uyangibuza futhi ubaba ukuthi uphi umkhwenyana wakho. Mangiphinda ngikhomba le nyanga futhi ubaba aphinda athi cha. Engathi manje ubaba usekhomba yena lo ahamba naye. Lo ahamba naye mase ngimbheka kahle ayibo ilo muntu wami lo vele okuyena lo wayengiyalele le nyanga. Engazi na inkosi yami ukuthi kanti useyayibulala. Ubaba ugcwele ngalo muntu. Yebo futhi ubaba approve yena. Sure. So ngamluza kanjalo kubambo lwami-ke. Ayi ilokhu yenzeka-ke lento-ke yokuthi-ke njalo-ke ngilo ngimphupha kubaba. Bese ngelinanga kufika abantu-ke bezobonga-ke. Bezobonga ukuthi hayi cha uyasebenza ebabuyisele umuntu wayethwetshuliwe yabo. So abeseza kumina-ke ezobhosta la kumina athi uyabona-ke Madube ngakutshela ngathi mina ngiyasebenza. Ngithi mina ayi yazi kodwa nje uma ungabe ungakhuliswanga ngemithi still mina angikholelwa nje kangako emthini yabo. Athena kanti ngabe uyakholelwa-ke ngoba ngabe awukhula ekhaya. Ngithi yabona-ke uze uphahluke kanti ngila ekhaya ngomuthi. Ngithi yazi iyayenza yonke-ke isensi manje lamaphupho lawo engihlale ngiwaphupha. Athena hayibo ngiyadlala ngithi cha awudlali uphahlukile. Ngivele ngishintshe-ke manje nami ebusweni. Ngimtshele ngithi uphahlukile. Qale-ke manje kubuye inyembezi kubuye ukuthi hayibo yazi ngempela lo muntu wangilahlekisela ngomuntu wami owayengithanda ngeqiniso kanti yena ubhizi ungidlala ngemithi. Hayi abesethena abantu bami sebengitshelile ukuthi njengoba ngiyolapha nje ngala kwaZulu kusho ukuthi nje ngeke ngisakufica wena la ekhaya. Athi kanti uzwazi ukuthi uyogcina la ekhaya ngisho ngihamba uzofika iphi kodwa wena uyophelela la ekhaya. Angeke nje uzube nenye indoda ngaphandle kwami. Ayi ngicabanga ukuthi hayibo uthini lo muntu ngithi nje uyadlala. Anele ahambe nje ngifonela ihlobo zami ngicele bazongithuthisa. Ngibatshela ukuthi hayi isitori ngizobachazela mase ngifika. Hayi na ngempela bangithuthise. Ayibo ngangingalali. Ngimuphupha esho same thing ukuthi nje wena ngeke uzube nandoda imini indoda yakho. Hayibo ngiphaphame sengivuka sengithi ngiyahamba ngiyakuyena. Ngivele ngifikele ukuthi angithandaza ngivele ngiguqe khona lapho kokunye isicabha sengisivula. Ngivele kufika ukuthi thandaza ngivele ngiguqe khona lapho ngithandaza. Hayi kuye kubonakala ukuthi hayi ngempela iyangihlupha lento. Ngisho nasemsebenzini mengithi ngiyasebenza vele ngimbonise lapha phambi kwami. Ethi ngeke uzube nayo indoda imini indoda yakho. Ngisho ngithi ngihlekiswa umuntu nje wesilisa yabo vele ngimbona isithombe sakhe. Ngivele ngishawa sengihleze nje nginalolu uvalo lungisha ngisho ngiphuma emsebenzini mengihamba nje emgaqweni ngishawa uvalo nje olingasuka phansi. Kube ngathi ngizowa yabo nje ayi nasebusuku ngize ngikhala ebusuku ngithandaza. Ayi kuthi kusuka-ke kube ngathi manje ngiyalokhuza ngize kube ngathi ngiyaphunyuka kuyena yabo ngithuthe la ebengihlala khona. Ngibuyele kwenye indawo ngiyohlala khona. Hayi noma ngilapho lamaphupha phela abantu bangihambiseke ezinyangeni yabo ukuthi nje ziyonga kodwa ngithi nje ningangisi kweyesilisa.
bengiyolashwa nje ngicela ningise kumuntu Susaba wesifazane. kabi inyanga Sengisaba zesilisa. kabi inyanga yesilisa. Ngithi nje ngicela ukulashwa umuntu wesifazane. Bangihambise kubantu besifazane. Bangizama abantu lutho. Nalo muntu wami usahlale engikhalela kodwa kuze kucace ukuthi naye useyaqhubeka nempilo-ke naye aze agcine eseshada-ke kodwa njalo ehlezi ekhala ukuthi hey kodwa wena umfazi wami wena yabo. Caca ukuthi manje nami senginaloko ukuthi vele ngeke ngisakwazi ukubuyelana naye. Senginaloko ukuthi ngeke asaphinde angithembe vele yabo. Ngeke asangithanda ngalo thanda ngithanda ngalo vele. Ngibazonda abantu abalaphayo besilisa. Ngihambe kuze kugcine-ke kube khona-ke otholakalayo-ke ongilapha. Kodwa angilaphe kabuhlungu, iphuma kabuhlungu lento. Ngiyathandaza nje impela ukuthi abantu besifazane baqaphele nje bangahlangabezani nale nkinga yezinyanga. Kwaze kwagcina-ke ngithandazelwa-ke ngiyiswa komunye umuntu-ke la ngagqunywa khona-ke kwathiwa nje ngizozizwa mina-ke kwathiwa izizwe lezi engizozizwa yikhuluma ziphume. Ngithi xa-ke ukuthi engabe zizobe yikhuluma sengisaba kwani-ke manje ukuthi yibo mase iphuma yona leyo nto uthi ngeke ngife pho. Bangimboze-ke la bengiqumisela khona banyathele ngapha nangapha oblanket ukuthi nje nginganyakazi. Yabo nje yonke into e-traumatize-ayo nje. Ngilokhuze-ke ngigqunywe-ke nangempela-ke ngizwe ngempela lento ukuthi iyaphuma egazini yabo. Ngizwe ngempela engathi kushawa amakhwele engathi kuthiwa sesiyahamba. Yabo nje hayibo ngithi kanti labantu baqinisile yabo mase kungathi ngiphaphame ebuthongweni. Hayibo kanti labantu bebeqinisile engathi manje sengiyezwa lokukhululeka kokuthi hayibo ngempela khona lento ephumile. So-ke bebeqeda ukungigqumisa-ke ngilale ngithi zwi yabo. Bese-ke mase ngiphapheme-ke bangikhothisa izinto-ke basho ukuthi hayi bayacabanga ukuthi kuphelile. So before ngiye lapho into eyenza ukuthi-ke abantu bakhuthalele ukuthi ngize ngiye lapho-ke ngoba khona umuntu engazwana naye. Mengizwana naye ngimchazela ukuthi yazi kwaba nesimo esikanje kanje. So lo muntu lo wagaranta ukuthi ngeke ngiphinde ngibe naye umuntu wesilisa. So angazi ukuthi ngempela isho ukuthini leyo nto. Athi hawa ayikho leyo nto yabo. Kushuthi mase kufike esikhathini sokuthi sesiyahlangana mina naye ngisabi ukuyocansini naye. Ngisaba ukuthi angazi kuzokwenzakalani yabo. So yena insist ukuthi ngeke kuze kwenzeke lutho ayikho leyo nto ngathi usuwalashwa kangaka yabo. Nangempela-ke kushuthi-ke wasaba nokuthi lapho ucushiwe ngoba phela manje angazi ukuthi wangenzani lo muntu yabo. Kushuthi-ke mesiya kucansini nalo muntu umuntu wabantu wagulela indaba yokuthi wavuvukalisa ngezansi. Wagulela indaba yokuthi ukuze-ke size sigcine-ke sesihanjiswa naye-ke kulaba bokugcina-ke abangigqumisa-ke bangenzisa yonke. Wagcine lapheka-ke naye-ke kodwa nje kanzima kwaba nzima. Akubanga nje into eyavele yalapheka ngo-1 day kwaba yi-process. Kodwa lento shuthi iyayikhona into eyisithezayo phela umuntu wakho oqondile uthi wabona ugcatshwa washo ukuthi lezi zinhlanga zothando kodwa wangafika kuyena ukuthi asheshe isukumele fast le. Kushuthi naye kwaba naloko nje ukuthi kube nesithabezi nje ukuthi angastikhi ekuthini nayibo angiyolashwa lento ngoba kushuthi kube ngempela sayinaka ngesikhathi esho njalo. Kushuthi nami kwase kusebenza imithi yakhe phela lo muntu ngoba angizange ngimnake mechaza ukuthi hayibo lezi inhlanga ezintana. So kushuthi nje kube ngempela-ke kwasebenza ukuthi abone sisheshe sisukume. Kwasho ukuthi-ke sekusebenza imithi. So nami ngabona ukuthi hayi kanti ngempela imithi ngempela iyasebenza-ke. Kodwa futhi nomthandazo ngiyawubonga ngoba ukube ngangaqinile nami emthandazweni ngaba ngiphunyukanga. Ukumgudla ngomthandazo lokho nje ngangilekelela umthandazo ngoba kwakuthi noma sekuthi angivuke ngiye kuyena vele kufika ukuthi angithandaze ngivele ngiguqe ngithandaze. So nje Shutha sikufunda namhlanje ukuthi uthando la ngempela luyanqoba. Doesn't matter ukuthi lolo lunyo lakhiwe lunamandla kangakanani egcineni uthando la ngempela luyanqoba. Uyamuzwa kuma ukhuluma ngento zakhe ayibone yena siqu esukelwa nje umuntu bekade ethembile ukuthi uzomlapha kodwa wagcina eseyithola sebenamathela ncamashi beshiya umuntu wakhe abemthanda. Cabanga ke usewuthanda umuntu ongamthandi ngenxa ukuthi ukhandiwe. Kodwa ke i-fighting spirit yakhe iyabonakala ngoba ubala into zomthandazo ubala ukuthi nasemthandazweni umemenshini
okubalulekile ukuthi whatever you do mention ukuthi ufuna ukuthi nqoba kaliphi. Lolu hlelo-ke libizwa ukuthi uthakathwe ngubani. Asiyivale la le ngosi yale episode kwamanje. Sophinde sibonane okulandelayo. Nisale kahle.